Wemfoka Nzama ake uphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lokungicukuluza lalela uyintathelo na uyona inyama okokuqala. Number 2, wena ulala namadoda, ngiyakwazi konke lokho, ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga, lalela kasenze kanje. Asithi ake ngiyacela nginama sponsors ama-brand amakhulu, uma ngempela ukuyinsizwa ake ziye eringini, singaloke sithola abantu ini ake siye eringini siyohlubana ngesibhakela. Oyowina uyothatha 100,000 ama-sponsor amnika imali. Mina nawe ngiyacela mfowethu, sengicela nge-challenge nje manje, sike siye esibhakeleni manje, sibeka ama-bodyguard, sike siye encintini ngoba imizi cha isasekhona tatheli yamanga. Awukazi ngufonela ungazi qamba mangahlazi. Yilokho nje ngeke ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba. Wena cha uyintombi yamanye amadoda. Qedile.